ngibuza ngawe nje. Lalela abantu wena uthanda mina. Ngiyathanda phela ngithi phela mabekhuluma ngeke ngihlale ngabalaleli izinto abazisho ngawe. Kanti vele yazi sibo bonke abantu abayithandayo nje. Ngane sezihambele izime zodwa nje. Wazi amayede lo sisi. Bani ukhulumayo? Ayinangu. Uthehane intombi yakho futhi. Uthembele uyayifuna. Akusime ngikhulumile mfethu akusime wathi akusime. Kasathi ngithola kabi nafana. Kasathi ngisixobo mina. Kasathi intombi yami mele right mind now. Yazini usondela wena. Sondela. Kumuntu hlaba. Ngisho ufuna wena. Hlaba. Ngiyaxolisa. Wena mhlaba ngifuna wena. Ye mhlabe baba. Ye. Mhlabe. Ngiyaxolisa. Ngihlabe. Yewona baba. Ngithe mhlaba ngithi ngisixobo mina. Ngiyaxolisa. Ngomanswangeni mina. Yewona mhlaba. Yewona mhlaba. Nami mhlaba ngithi ngifuna. Uyadala. Hlaba mina wena. Angithi wena hlaba mina. Ngiyaxolisa. Ngihlabe bo. Hlabe. Nangu mina. Budlala. Ngiyaxolisa. Isikopho baby. Isikopho. Nalabo bakhulumile. Hlaba mina wena. Bakhulumile nalabo. Hey baba, hey. Unamama ushayena nguyo Wonke sizothatha thina ngoba simla. Ngiyaxolisa. Hlabe. Uthiyasabo. Hlabe. Awusabi Hlaba mina mina. wena. Yebo, nangisabi mina. Ngiyaxolisa. Hlaba mina. Mhlaba ngathi unomhlaba wona mhlaba. Isixobo mina. Hlaba mina wena. Ethi hlaba na wena. Ngaphinde ugcwala abantu. Ngiyaxolisa. Yebo. Bengidlalela ngiyaxolisa. Ngaphinde usanganela into ongabazi Yebo. yezo. Uzofunga uthandazanga mfana wami. Yebo. Fire la. Shaya inyawo. Xosha lethu kushaya inyawo. Yebo wena. Xoshana nayiqoko la.